Emhlabeni wonke, kuzo zonke indawo, umprofeti uDr X Xaba. Ngikhona lapha ekhaya lasezulwini enqabeni, la uNkulunkulu angibeke khona nangithumele khona, ukuthi abantu bathole impilo, abantu baphinde, abantu kuvuke nemisamo yabo emakhaya, abantu bathole izibusiso, bayazithola abantu, ngoba miningi imindeni ephilayo ekhaya egcekeni, kodwa kufumaniseka ukuthi imindeni ayizwani, iya emsamo, kuthathwa iy'mbuzi, iy'mbuzi, iy'nkomo, kuyiwe emsamo, kodwa inhlambuluko ayikho. Abantu ey'nhliziyweni zabo egcekeni, mawubheka ungathi bahlangene, kanti abahlangene ngey'nhliziyo. Manje-ke mina kokwami ukuhlanganisa abantu, njengoba ngilapha emsamo wasezulwini, ngithunyiwe lapha inkosi yamaNazaretha, ubaba wami uThingo leNkosazana. Ngaqala ukufunda kulo inkosi yamaNazaretha indaba yothando nokuthethelela. Ziningi izinto engingayichaza ezazenzeka kuleso sikhathi leso, ekhaya eBuhleni, mayikhuluma lawo magama inkosi uThingo leNkosazana. Kanjalo futhi nobaba uNyazi lwezulu, njengoba ngisaya nje, ubaba uNyazi uhlale ekhuluma ngentethelelo, kakhulu kakhulu ukuxolela nentethelelo. Ngayifundiswa kwaShembe, amakhosi akhona, obaba ekhaya lami likamoya la ngizalwa khona. Manje-ke nasenqabeni ngiphiwe lokho ukuthi ngithethelele futhi ngiqoqa abantu, njengoba nikhona nonke-ke nani la nonke, sonke la siwumndeni wasezulwini, la singaboni khona ngeselilodwa. Uma kukhona ongazwani nomunye umuntu, funa kwenziwe inhlambuluko. Njengoba ngubaba nje, nonke njengabantwana bami, funa ukuthi-ke ukuze siphumelele nakweyikamoya, sithi masicela, sicele sihlambulukile, masikhonza, sikhonze sihlambulukile. Kufuneka ukuthi senze inhlambuluko amakhaya wonke. Uma kungaba khona inhlambuluko emakhaya, kungaba khona isibusiso nasemabandleni futhi. Uma bengazwana abantu, bakhonza uNkulunkulu, iy'nhliziyo zabo zithandana, zihlambulukile, uNkulunkulu angahlala phakathi kwabantu, kube khona impumelelo. Ngithi-ke yikho okubalulekile kakhulu. Namanje la enqabeni umnyango uvuliwe bonke abantu, noma ubani, ikhaya lakho leli, noma ubani, umnyango uvulekile ukuthi wa mhlawumbe awuzange uzwane nomuntu othile, nanyathelana, wasuhamba, ikhaya, umnyango uyohlala uvuliwe wasenqabeni bonke abantu. Ngiwubaba, ngimukela bonke abantu futhi ngiyathethelela bonke abantu. Ngiyabonga kakhulu-ke, isifundo lesi enginika sona ukuthi uNkulunkulu simelwe ukuhlala phansi silungise izinto ey'moshakeleyo nasemndenini, emakhaya, nasemabandleni wonke, ukuze ngomhla wokuphela amathonga, amadlozi asemukele. Kodwa kuyenzeka-ke phela, ngcono uhluleke uzamile ukuhlanganisa umndeni, kube khona-ke labo-ke abayophuma eceleni, kodwa icala sewususile kuwena. Nasemabandleni kanjalo, hluleka uzamile ukuhlanganisa amalunga wonke webandla. Njengoba ngimisiwe nje, nabefundisi kumele benze lowo msebenzi wokuhlanganisa abantu emabandleni. Umuntu uma ezocela intethelelo, noma kuthiwa yimuphi umuntu, akekho umuntu one-right yokuvimba umuntu ebandleni, ngoba ibandla likaNkulunkulu, kukhona ubaba umprofethi okuwuyena othunyiwe. Futhi ngibukele wonke umuntu, ngiyisango lokuthi abantu ngibakhombe indlela eya ezulwini noma ezweni likamoya lamathongo. Ake sishaye izandla sonke. Bheka nje sihlezi sonke ngidlulise nje bonke abantu ukhipha umndeni shaye ihlombe. Uyabona-ke nje kumnandi sihlezi kumnandi kushoda nje unemenayidi kuphela. Angaze akasekho noke wahamba wawufuna nje unemenayidi. Sihlale si kuze unemenayidi. Siyabonga kakhulu si sihleze namhlanje. Eh kulwesithathu, lesithathu namhlanje. Amen. Oh kusasa lesine inkonzo kusasa. Sobe senkonzweni. Kusasa. Sise enkonzweni kusasa. Siyabonga kakhulu. Eh nondodana wami lapha. Usibonelo ozoqhawula lapha kubaba. Qhawula lapha kubaba. Ndodana simshayela ihlombe ndodana. Nomama. Umama. Abantwana bami la abakamoya. Nginalo ikhaya but ikhaya likamoya. Ngiyabonga kakhulu nonke. Maqhawe endaweni zonke. Singakhohlwa sinomcimbi mhla ka-18 and 19 omkhulu and 20 inkonzo yamakhandlela. Onke amaqhawe, onke amaqhawe umhlaba wonke azobe ephelela kusuka ngoLwesihlanu kuyoze kube isonto. Abaphumela bonke abantu ey'ndaweni zonke inkonzo yokulayita amakhandlela. Bonke abantu uphatha ingubo yokulala kuyobe kufinya ngendololwane kuhlatshwe iy'nkomo ngalezo nsuku uzobe uzokhanyisela amadlozi wakho ukuthi into zakho zivuleke zona. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu nonke niseza mhla ka-18 and 19 and 20. Inkosi ayibe nani inibusise nonke emakhaya. Ngiyabonga. God bless you. Modimo anhloniphe shaya ihlombe. Sikise.